Ngiyabonga. Ngizocela ukudlula encwadini kaGenesis uqala siqale evesini lamashumi anesithupha ifundeka kanje. Wathi uThixo asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle naphezu kwezinyoni zezulu naphezu kwezinkomo naphezu komhlaba wonke naphezu kwezilwane zonke ezihambayo emhlabeni. uThixo wabenza abantu ngomfanekiso wakhe, wabenza ngomfanekiso kaThixo, wenza umlisa nesifazane. uThixo wababusisa. uThixo wathi kubo, zalani nande ngigcwalise umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle naphezu kwezinyoni zezulu naphezu konke okuzwayo okuhambayo emhlabeni. Wathi uThixo, bhekani, ngininika imithi yonke ethela imbewu esemhlabeni wonke, nemithi yonke nezinhlamvu zomuthi othela imbewu ibe ukudla kwenu. Izilo zonke zomhlaba nezinyoni zonke zezulu, izinto zonke ezihamba emhlabeni, ezinemphefumulo ezwayo, ngisinike imithi yonke eluhlaza ibe ukudla kwazo. Kwaba njalo. uThixo wabona konke abekwenzile, bheka, kwakulungile impela. Ukuhlwa nokusa kwaba usuku lwesithupha. Amen. Ngithi ake ngithinte nje lencwadi lapho kudalwa abantu. Angikhulumi ngoAdam noEva, kodwa ngikhuluma ngabantu bokuqala abadalwa ngezwi ngosuku lwesithupha. Ikhathi zazingaleka 12 kuya ko1 base bedalwa abantu bayindalo yokugcina kaNkulunkulu ngosuku lwesithupha. Esekwenzeka konke emhlabeni, wasedala owesilisa nowesifazane, wayesebalawula ukuthi abenzeni emhlabeni, nokuthi badleni, nokuthi konke okusemhlabeni kungaphansi kwezandla zabo. Labantu engikhuluma ngabo abantu bokuqala, abantu abamnyama. Mangithi abantu abamnyama ngikhuluma ngeminyaka yaw 4500 BC. Angikhuluma ngo4000 BC. Ngobheka iBhayibheli lakho iqala ku2000 BC bese lizaneno lithi ngasenhla ngesingisi prehistory bese lingasho lutho ngale. Iqala ku2000 bese lizaneno. Kodwa lisho labantu babenjani, babembalamoni, babemhlophe, babe brown, babe yellow noma babemnyama. Kodwa masidonsa amafayela siyathola ukuthi abantu abamnyama lokukhulwa ngabo. Ngani? Ngoba uNkulunkulu uthe medala umhlaba, ngikhuluma ngesikhathi esidala kakhulu, ngesikhathi umhlaba ungakahlukani, usabizwa ngeGondwana land. iMelika ingakashoni ngapha njengoba ngifulathele nje, neAustralia ingakayi ngale, ingekho iAtlantic Ocean, kuyizwe lodwa. Mawubheka ke lapha eSouth America, ogwini lwakhona ko Brazil, ko Rio de Janeiro, ubheka izihlahla nezilwane ezilapho zifana nse nezihlahla nezilwane ezingapha koNamibia. Okucaca ukuthi leli izwe lahlangene, icoast yase South America, Eastern Coast, coast yasempumalanga,
ne-Western Coast yase-Afrika kunezihlahla ezifanayo kunezilwane futhi ezifanayo nawo fish emanzini bayafana. Kuluma sosikhathi ke uNkulunkulu edala umhlaba enza umuntu omnyama abe khona emhlabeni ngoba ethande wena wathanda mina. Uma sila sithandiwe uNkulunkulu sithandiwe uShembe. Lokhu kusho elikhulu ikhona ngoba lapha emthandazweni weSabatha kade funda umvangeli nawe uzofunda nje mawuthanda. Thandazo weSabatha ivesi le-16 mase siguqa nje ivesi le-16 lithi ekusihawukeleni kukaJehova ekwedukeni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. Igama lithi kakade lishuthini? Lishuthi ebuqaleni sasingabantwana bakaNkulunkulu. Usibuyisela kuye sibe ngabantwana njengoba singabantwana bakhe kakade. Ekusukele nje kusuka izinto zisuke nje amadaka sasingabantwana bakaNkulunkulu uthini. Sasingalahliwe futhi sasingacindezelwe. Ngengizwe umuntu mekhuluma ethi umuntu omnyama ingqondo yakhe emfushane ifana nezinwele zakhe. Bonke yabona ke lona usuthi nje uzo isisu semnandi into ihamba kahle egazini. Akukho lokho. uNkulunkulu wabadala abantu wanika ukuhlakanipha okujulile nokunzulu. Zonke into encane nje ejwayelekile. Ngesikhathi abelungu befika lezweni lakithi banqabela abantu baqala basinqoba basishanga isibhamu basihlule basifaka inkolo kwasithiwa abantu abangawuphuza ugoloko. Ngokuhlakanipha abantu baqala bakha ilokhuzi isiqatha base bakha uGavini. Mawuthatha uGavini uhlole use-laboratory uGavini u-98% alcohol bese kuthi amanzi awu-2%. Mawuthatha uGavini ngufaka emotini imoto iyahamba. Inkinga yinya kuphela ukuthi ngeke ngikwazi ukuyistart idume ngoba kunalo 2% wamanzi. Lokho kukodishiya ukuthi utshwala lokho la isonto uvula ukuphuzwa. Kodwa mawubuka ukushanipa komuntu uNkulunkulu akufaka kuye lokho jekisa enkulu ingqondo nesabalele. Ngoba ubheka uGavini wakho nje kulapha kwa-SAB lokuthiwa ngesingisi i-pure distillation wakho kanjalo uGavini. Ngiveza nje ukuthi abantu bahlakaniphile. Ukushanipa bakunika uNkulunkulu ebadalile emhlabeni ngoba ebathanda. Namhla Nkosi ngiyabonga ngivume lengi siphakathi ethempelini. Igama lithi ithempeli igama elidala kakhulu. Nafika belungu la. Ukukholwa nenkolo into endala. Ngesathi uNkulunkulu edala abantu wasebanika inkolo. Kuzo zonke izinto zenkolo ezazikhona zaziholwa abantu abamnyama.
Sasingaholi abantu abamhlophe. Angikhulumi ngoJesu Kristu lokho kweJerusalem elakho nje ko 400 BC nganeno ngani uzaneno. Khuluma ngo 4500 BC. uAdam udalwe ngo 4000 BC. Wengabikho uAdam. Khuluma labantu abadalwa phana kusashoni sokuqala kuGenesis. Ivesi lamashumi 26. Khuluma ngalawo bantu. Ababenika ukuhlakanipha, benika ukukholwa. Benika yonke into uNkulunkulu ethanda banika yona. Ngani ngoba wayebathanda, ethanda mina, ethanda wena. Njoba silana nje. Njoba sila sonke sibuyiselwa lapha la sasuka khona. Ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. From the beginning, ekuqaleni sasingabantwana bakaNkulunkulu. Ake ngiveze lokho. Abantwana bamaIsrael kubona abantwana bokuqala bathanda uNkulunkulu. Abantwana bamaIsrael bangabesibili. Socela umvangela ngifundele incwadi lapha yana. Incwadi yenyanga yezulu. Uyayazi yena. Nabanye bayayazi. Uma uthanda ukuyibheka lapha eduze kaJoel. Isashiwo sesishiyagalolunye bese ngifundela ivesi lesikhombisa. Vangeli. Sizoyifunda njengoba seyibiziwe. Ani njengabantwana bakaKhushi kimi nina abantwana bakaIsrael na usho uJehova angikhuphulanga abaIsrael eGibhithe nabafilisti eKaftori nabaseSiriya eKirena. Ngiyabonga. Kukhulunywa lapha ngabantwana bakaKhushi. uKhushi indlu emnyama. Indlu emnyama. Uma ufundela isingisi iBhayibheli likhuluma ngabantwana baseTopiya. Kuleli izwe lakithi laseAfrika kwakhona imibuso emikhulu emithathu. Kukhona umbuso ngaseningizimu. Kukhona umbuso osuka lapha neNkabazo wehla ubheke ezansi lapha yana koGibhithe. Khona umbuso osuka ngasentshonalanga. Le mbuso yayiphethwe abantu abamnyama. Isho njalo kwele ncwadi ithi aninjengabo yini abantwana bakaKhushi na nina abantwana bakwaIsrael engabathanda kuqala. Uthi verse 16 njengokuba singabantwana bakwasibuyisela kuye besibe ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade. Singabantu bokuqala thina ukuthanda uNkulunkulu. Asibona besibili singabokuqala sho njalo lapha neBhayibheli. Ngani ngoba labantu uthe mase badala mawufunda kahle iBhayibheli ithi uthi uNkulunkulu asakhe abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Oshithi sifuna nseni uNkulunkulu. Uma semnyama ke la ungabona ukuthi uNkulunkulu unjani. Akusho mina kusho iBhayibheli. Ayikho ingane engafani noyise nonina. Ngabe ilungu impela lelo. Zonke ingane ezalwayo zifana nani nabazali bazo. Ngani uNkulunkulu usithandile. Efuna ukuthi thina simkhonze, simdumise ngendlela ayivele eyibeke khona eqaleni. Okuthi makufika ke isizwe zasishanga isibhamu bathi asenze imithetho yabo, baguqula ulimi esasilufundile, baguqula yonke into esasiyenzile, babulala wonke amathempela ekhona. Kwathi ongabulaleki base beguqula bathi lokhu kwenziwe yibona. Kube kwamanga
abafundi bayazi ukuthi lana ke emkhakheni wezokulapha imedicine kuye kuthiwe uyise wezokulapha umGreki uHippocrates kodwa mawusudonsa amafayela akunjalo uHippocrates student ska Imhotep owayemnyama ephethe imkhakha eyishumi ehlakaniphile ukuthiwa ngesingisi multi genius azi imathematics azi physics azi imagic azi imedicine konke ekwazi lapha euniversity yokuqala emhlabeni jikelele eAlexandria la khona iuniversity yokuqala emhlabeni zonke izizwe lezi ukusuka ko-India usuka ko-Asia usuka ngapha ko-England ko-Europe usuka ko-America bonke babethumela othisha beze ezweni lase-Afrika bezofundiswa inkolo bafundiswa ukuhlakanipha bafundiswa ukulapha bafundiswa konke bese behamba bokuchela emazweni akubo ngoba izwe lase-Afrika ilona uNkulunkulu athi melidala wayesebeka abantu abamnyama wasebanika ukuhlakanipha okukhulu okungekuncane lo ukuthi abantu abamnyama abadala qala mawufunda incwadi ucela umva kule ngifunde lapha incwadi kaJobe 30 verse 30 Mangipiwe Kosenami ila luta Isikhumba sami simnyama phezu kwami. Amen. Isikhumba sami simnyama phezu kwami. Kubhalwe eBhayibhelini akusho umfundisi uNgidi. Jobe 30 verse 30 hamba ufunde mawusuka ekhaya. Isikhumba sami simnyama phezu kwami.